nguwe sizela sithwele ngendlela ezahlukeneyo, kodwa siyeba izwi lakho lithi bonke abasindwana abakhethileyo beze kuwe wena uzobaphumuza. Sesikhona-ke Baba, sibopha-ke isitha singathi sesifikile la singene nemithwalo siphume nayo. Sikhuleka ukuthi uma siphuma imithwalo yonke siyishiye kuwe ngoba wona uyasithwalela, uyasinakekela. Ithi siphose zonke iy'nkathazo zethu kuwe ngoba wena uyasikhathalela. Thatha kudumo nenkazimulo namandla obukhosi. Thoba ilo nhliziyo nalo inhliziyo edabukileyo. Faka ababuthanda ukukhuthazeka kule nhliziyo ephansi. Kulaba abaphela amandla baqinise egameni kaJesu. Laba abangasayibona indlela ivule ikhanya egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Singahlala phansi. Ngiyethemba ngizwakala ngale koloku ne. Okay, ngiyabonga. Ngithanda ukunibingelela-ke nonke egameni likaJesu. Ngibingelela umama umfundisi, ngibingelela bonke abefundisi abakhona egameni kaJesu. Ngibingelela-ke nalaba kade bengekho esiqala ukuba kanye nabo. Akade besemakhaya babuyile-ke sinabo. Sithi inkosi-ke isithandile ukuthi sihlangane. Ngicela sivuleni ezwini lenkosi encwadini Amahubo chapter 37 version ka-1 to 7. Ngizokhuluma nje ngezinto ezimbalwa engithemba ukuthi sizokusiza endleleni unyaka usaqala. Psalms 37 verse 1 to 7. Pisalema. Kuthiwa Pisalema bani? 37. U-37 isingisi. Timana ya mathoma. Ngiyathemba sesitholile sonke. Ifundeka kanje. Ungazikhathazi ngababi. Ungabi namahawu ngabenza okungalungile. Ngokuba bayakusikwa masinyane njengotshani. Babune njengemithana eluhlaza. Themba uJehova wenza okulungileyo. Hlala ezweni uzondle ngokukholeka. Sithokozise ngoJehova ikhona ezakunika ukufiswa inhliziyo yakho. Nikela indlela yakhe esandleni sikaJehova. Umethembe yena uza kukwenza. Uza kuhlalukisa ukulunga kwakho njengokukhanya. Nokufanele wena njengemini. Thula phambi kaJehova ulindele yena. Ungakhathazeki ngenhlanhla. Ungakhathazeki ngonenhlanhla endleleni yakhe ngumuntu osongoza amacebo amabi. Izwi lakho leli Baba liphilile. Wena nezwi lakho anihlukaniseki. Lokho eliyiko yiko, lokho yikho liyikho. Thatha kudumo manje egameni kaJesu. Amen. Sisaqala kunyaka. uNkulunkulu ubekile enhliziyweni yami yokuthi ngikhulume ngale ndaba ukuthi how to live a stress-free life. How to live a stress-free life. Ekhathini eziningi siphila impilo ene-stress ngendlela emangasakazi. Izinto zamanje ziyashesha. Kuzwakala. Konke kuyashesha. Into ezokusiza uma umntwana kaNkulunkulu ukuthi wena uthathe lento engizokutshela ngazo. Uzophila ngathi zonke lezi inkinga zikho. Kuzwakala. Uzophila ngathi kanjani? Zibe zikhona. uNkulunkulu akasithembisanga ukuthi uma sesisindiswa inkinga zophela. Alikho lelo fesi. Kunalokho uthi ukusindiswa kwethu uqala kweyinkinga. Uthi nje mawuqala ukusindiswa uthi ngenxa yegama lakhe umamezala yovukelana nomakoti nomamezala abendlu yakhe bumelana naye. Siyakwazi ke ngoba impilo esiphilayo asiphili
ngokwezwe. Kuzwakala, siphila impilo ngendlela sizale ngezwi, ngakho siphila impilo ngendlela yezwi. Kuzwakala, ayikho into esiphilayo. Ngalokho uma uzothatha lento engisho uzokwazi ukuphila impilo engena stress. Baze bamangala abantu, wena waphila nje ingathi wakhuluphala wenza yonke into ingathi akonakele lutho. Yebo, sikhona inkinga. Uma usumtshela nihlala nixoxa nabo ukuthi hey, bengithi kunezinkinga lezi zakho zikwesi kunalezi zami, manje uphumelela kanjani? Uyakwazi ukumtshela ukuthi no, kukhona into engazithatha ngazifundisa zona eziyizwi lenkosi. Ngoba impilo esiphila abazalwane, believe siphila ezweni la uthi uma usindiswa ufika, ayikho indlela esingaphila ngayo ezweni lesokala. Siphila impilo abnormal, mabesho bona abnormal to the normal society. Kodwa thina yithi siphila impilo enjani, enormal to an abnormal society, noma in abnormal society. Kuba ithina siphila lento efuna uNkulunkulu, lento ayifunela ukuthi umuntu ayiphile emhlabeni wezokala. Konke lokho abakwenzayo abantu akungasithathi bese sifuna ukwenza ngoba yikona okuzenza siba ne-stress. Izwi inkosi lithi ningakhathazeki ngalutho. Njani? Ningakhathazeki ngalutho. Lithi izicelo zenu zoNkulunkulu ukukhuleka nokubonga nokunxusa. Kuzwakala. Ngoba kwazi lithi ubani uthi ukukhathaza okusiza ngani, ngoba uma ukhathazeka into lithi ngeke wengeze ngisho nane-inch ebudeni bempilo yakho, kwi-height yakho nobude benza ukuzwa ngeke uze ukuzikhathaza ikona ukufaka i-stress ugule nje. Kodwa uma uzophila lento ozotshela ngayo uzophumelela. Okokuqala okufuna ukwazi ngiselapho nje, into ezokusiza ukuthi uthembe uNkulunkulu no matter what. Themba ubani? uNkulunkulu no matter what. Kuyezwakala. Noma isimo singaba njani wena ibanga kubani? Ibanga sesayidini likaNkulunkulu. Ukuyeke konke okunye okwenzekelayo. Uma ungasesayidini laNkulunkulu, uNkulunkulu take care noma yiphi into eyenzakalayo. Izwi lenkosi izolisho ukuthi uJesu ungakhathazeki ngekusasa ngoba ikusasa lanele inkinga. Leno oyibona namhlanje iyaphela namhlanje, ayisophinde ibe khona. U-12 ingaki namhlanje? Zo-12 enyangeni kabani? Enyangeni kabani? kaJanuwari. Unyaka imuphi? Akasophinda abe khona omunye. Wena ozodlula. Nezinkinga zakhona zizophela. Kuzwakala. Ngibuke mangihamba lendleleni ngibona imingcwabo ihamba, bona umuntu ehamba utho lona ushonile. Kusho ukuthi akasophinda abe khona. Kanjani? Akasophinda, kuphelile ngayo, isilabi finish, clar. Ukuthi ubephakeme kangakanani ephansi kanga akusasho next. Kubonakala masebenza lento abathi yini i-after tears. Kuthi lo muntu bebekhala khona manje sebekhohlwe mase kuphelile inyanya. Ngaye awusokhona, uma bangenza noma yini ekhona emva kwaloko sokukhumbuza nje bona ngaye kusenhlizweni zabo. Kodwa yena akasaboni lutho, akasezwa lutho. I-chapter yakhe is finished, close, silabi. Yezwakala. Uma ekholwa uselindele ukuphila eJerusalem elisha, ezulwini elisha. Yezwakala. Uma engakholwa ulindele umlilo oshisa wonke amaphika nkani. Elithi iBhayibheli isihogo la kukhona khona umprofeti wamanga nomphika uKristu nabo bonke abangakho ileya khona. Okokuqala kufuna ukwazi ekuthembeni uNkulunkulu ukuze uphumelele. Uma usuphila impilo yakho based ukubona abantu baphila kanjani. Yezwakala. Don't compare impilo yakho nempilo yabantu abayiphilayo. Yezwakala. Ungacompare impilo yakho nempilo yabanye abantu. Don't measure i-success yakho nge-success yabantu abangakholwa. Ngoba labantu abangakholwa ubona bephumelela, kodwa uma umbona ephumelela uzibona ngathi awenze lutho wena. Kodwa uma usuyilandelela impilo yakho ukuthi yonke lento lo muntu akade yenza yize lese. Yezwakala. Kanti lo muntu beyisigebengu esingaka. Kanti yonke lento akade enayo ubeyithole ngani? Kobugebengu. Bulela abantu, omunye utshontshile, omunye wenzeni. Bezwakala. Wena ubusikhathaza ngayo, wazi wacabanga ukuthi uNkulunkulu, kanti uNkulunkulu akezwa yini uma ngabe ngikhule. Uzwe kahle uNkulunkulu. Kodwa uthi yeka yena ukusikhathaza ngempumelo yabantu. IBhayibheli yasho lithi abezwe bahlakaniphile kunabontwana abantu bokholo, ngoba ayikho into abangayazi.
bafana nabantu laba baphuma kulamazwe angaphandle kwezwakala. Mawuya la eHome Affairs kwazi kwasho umfundisi uNyathi wathi yazi simanga thina sihlala la singaba se-South Africa sihlala la eDaveyton kodwa awumazi ophethe i-head of i-Home Affairs. Bona bayamazi bazi ne-office lakhe nenamba yakhe. Wena ufike ume la phansi beyibona bathi ufunani sokusiza bakhulume naye bakhuphe baye phezulu kwezwakala bolungisa wena usele la uhamba uye ePitori laphana esipro I think it's 54 floor or 64 bakuthatha la bathola bela bazokutshela bakhume nalomuntu ole bakhuphuke bayile bakutshela ukuthi uma sekufuna sizokuthatha sizokutshela nizohlangana nabo mase ufuna uyosayina delike loyana abanika amaphepha ngeke umbone abanika amaphepha bakusayinise baphinde bawakhuphule. Bayazazi izindlela nokuphila kwalapho kwezwakala nokuphila kwabo kabi abanendaba nabo ngeke uphile njengabo ngoba bona bazi ukuthi yena uma uphikisana naye uthi bankani uzokhipha ummese akugwaze akubulale ahamba akana record la akana record. Wena uzocabanga noma usuphethe ucelemba ukugabha lo muntu lo muntu mangimgabha ungisukele hey ngizoboshwa ngizogegejela yena uzogabha manje ahambe manje ngeke baphinde bamthola. Izindlela zanze lithi iBhayibheli ungabi namhawu usukhathaza ngokuphumelela kwabantu abanjani ababi ungabi namhawu ngabenza okungalungile ngoba bayakusikwa masinyane njengotshani babune njani nje umuntu uyomfuna namhlanje ungasamtholi ubuzikhathaza ngayo. Okunye futhi ungaba abangakholwa kuphela ngisho nasebandleni uma ubona umuntu ephumelela umuntu uzikhathaza ngayo lezwakala ofuna utshele ngayo ukuthi Nkosi uma lento eyithole ngendlela yakho nami ngizoba finish and class uma ethole ngendlela yakho nami ngizoba nani lapha ekukholweni we don't compete with one another kodwa siya complementana ukuthi uNkulunkulu umenzele umbusise uthi Nkosi umenzele nami ngiyazi nami uma sesifikile sami isikhathi uzongenzela. IsiZulu sithi asiveli kanye njengani njengamadlebe embongolo kwezwakala kuyashiyashiyana kwezwakala shiyane njengamachwane enkukhu liya phambili yemuva impilo kinjalo kodwa mawuzozikhathaza ngayo yonke into ebona yenziwa yiloyana ngeke uphumelele. Abanye baze baba nama-stress baba nama-depression imali ayiholayo ayilingani nemali yalomuntu akhompyutha nayo. Mara ufuna imoto efana nalomuntu ufuna indlu efana nalomuntu ufuna ifurniture efana nalomuntu ufuna impahla zamalebuli efana nezalomuntu. uNkulunkulu wangisiza ngingakasindiswa ngayifunda impilo ngiseThekwini bengithenga impahla ngoba bengisehotela la lisotho boarding house so ngithenga impahla labo abantu bengakavuyeli ukuthenga ngabo 6 months nasedole enkulu kwezwakala kwakukhona ababe banani labelunga baba impahla babakhiphe kwezwakala bangithenga ezinye banjani bangiphe ezinye sekhona namanje udadewethu usagqoka. That was 1970 usagqoka namhlanje waphela lento ibona namhlanje yake abakhona yake yabanjani yabona lamabhaji sithi amatrikota bekhona incwadi esasifunda esikuthiwa oJiba Code wahamba lo wayegoli wayofuna ufika wathenga iJiba Code yini ngathi ijazi kodwa icode kwezwakala mhlawumbe sekuthiwa yini biza amagama khona kwezwakala yeah ngangithenga lezo mpahla ngithenga banginikeze ngithenga ngithi bakhipha ndibuye nazo nginika abodadewethu basigqoka abantu bathi hey niyagqoka ne niyagqoka lezi impahla edure kangaka. Manje uyangibuza ukuthi wasuka lena wazothenga impahla ezamasekela izitoro zikhona lapha ngithi mina uyabona mfowethu asiphume emakhaya afanayo mhlawumbe wena uphuma lapha kini izinkomo uhlangene ngempondo zibhidliza isibaya bezwakala mina kunabantu abangeke baye toilet bangathumelanga imali abangeke baye toilet ngathumelanga imali yonke imali engiyitholayo ufuna ngihlanganise ngizo ukuze badle baphile nalezi impahla ufuna bakwazi ngibafundi bangikhiphe nemali bakwazi ngakho ngiyaseva wena uma hola dlela yakhe imali moyithole sekuphelile ngawo nendaba mawushoda futhi uzofonela ekhaya bayidayisa inkomo bakuthumelele la ekhaya uphile kuphi
udla inkomo engabe uthumela imali ekhaya kodwa kudayisa inkomo le kuzosizwa wena ulapho kezwakala. Ngakho uma uzophila leyo mpilo kezwakala ngeke ube nalutho. Bathi khona umama owayelebona izinto zenzeka next door efundekela indoda. Ubonile kungena umbhedo onjani next door. Ubonile ngena ifridge enjani next door. Ubonile ngena osofa abanjani next door. Ubonile ngena igrocery, ubonile igrocery abayifakile. Kezwakala. Wena lo wadilika namaplastiki akoboxa la. Laphana baphethe amaplastiki akabani aka-Woolworths ya. Ulingeke uthi uma uphuma laphana uthulile konke la uzufake ngapha ungabonakala ufika nalawo maplastiki kezwakala. Uphila impilo ephilwa abanye abantu. Ngelinye ilanga lo baba uthe ngena la ekhaya wafika wadumela induku washala unkosikazi. Faka induku wamngena ngenduku wamngena ngenduku wamngena ngenduku wamngena ngenduku. Wathi unkosikazi kwenze njani ushayelana? Babuthi hayi ngidlule lapha next door loba usenext door ushaya umfazi wakhe. Nami ngithi akushaya ngoba lokho kwenziwa ngale nala ekhaya kuyenziwa. Awungenzeni angenzanga lutho kodwa angithi lento eyenziwa next door ngale yenziwa nala ekhaya. Nami ke ngibone eshaywa ngale nami ngathi ngeke ngisalele. Ngoba uma ngingakushayi uzongibuza ukuthi why ngingakushaya ngoba lo wase next door ushaya uyashaya umfazi. Ungayiphili impilo ngoba ubona abantu benjani beyiphila. Kezwakala. Musu ukuba kwi competition kezwakala. Into yokuqala lezo kusiza kezwakala. Eyesibili yenza okulungileyo. Yenza okunjani? Do what is right in the sight of God. Nasemehlweni abantu. Nasemehlweni akho kezwakala. Ungayenzi into izwi lenkosi elithi ungayenzi. Yazi ukuthi isono simbaxambili. Khona isono sokwenza nesono sokungenzi. Uma kufanele wenze okuhle ungakwenzi isono. Uma wenza okubi ongafanele ukwenza isono. Kezwakala. Ngakho yena bane sure ukuthi you don't live on kuphi at a no man land. Kezwakala isho. Kezwakala. Noma unezinkinga uthi uNkulunkulu inhliziyo yami ufa injani ingufakazi ayingilahli. Ngoba lithi iBhayibheli uma unembeza wethu ungasilahli uthembekile uNkulunkulu. Kezwakala. Sinabantu ke la benza okulungileyo. Ukuthi wenza okulungileyo kusho ukuthi izinkinga ngeke zifike. Sizofika too much. Uzusola kusho ukuthi angenzanga kahle. Angenzi kahle ngakho ngizani nginalezi zinkinga kezwakala. Kodwa ke uma wenza kahle ukwazi ukuthi hayi inkinga ezifika zizoqinisa yini ukukholwa kwami. Zizongizamazamisa kezwakala. Sibona nampa abantu. Uverse 3 lengikhuluma ngayo la. Themba kuJehova wenza okulungileyo kezwakala. Sibona inkosi uAsa masifunda iziChronicles zesibili ku chapter 14 evesini ka9 to 11. iziChronicles zesibili 2 Chronicles chapter 14 evesini ka9 to 11. Uma ufunda chapter 14 wonke ngithathe u11 u9 to 11 ngesizathu lesi engizosiveza la. Uma ufunda u14 uverse 1 uthi uAbiya wayeselala koyise bambela ubaba kabani loyo walumfana zana. Emzini kaDavide uAsa indodana yakhe waba inkosi esikhundleni sakhe emihleni yakhe izwe lazola iminyaka eyishumi. uAsa bamba lokho uAsa wenza okuhle nokulungileyo emehlweni kaJehova uNkulunkulu wakhe. Bese u4 wamtshela uJuda ukuba amfune uJehova uNkulunkulu wawoyise awenze umthetho nemiyalo. Bese siya ke kuverse bani kuverse 7. Wathi kuJuda masakhele imizi siyihaqe ngogange nangemibhishongo nangezivalo nangemigoqo. Bese ngithanda le part lethi izwe lisephambi kwethu ngokuba simfunile uJehova uNkulunkulu wethu, simfunile wasiphumuza nxa zonke base bakhakhe. Kezwakala. Baba neshow ukuthi benza yonke into enhle emehlweni kaJehova. Lithi uJehova wasebaphumuza kuphi ezimpini zonke ababebhekene nazo. Baba nokuzotha laphila kahle izwe. Kuthe kusenjalo
Mawufunda 9 ithi kwaphuma ukulwa nabo uZera umKhushi enempi ezinkulungwane ezizinkulungwane nezinqola ezingamakhulu amathathu wafika eMesara. Lesikhathi enza okulungileyo ngapha uSathane ubhizi ngapha uthatha amakhosi wonke anamandla waqoqela ndawonye ukuthi azolwa naye. Akawasusi ngezwakala kodwa uyawenza ukuthi azobhekana nobani naye. Ngamagama mawenza okuhle ungacabanga ukuthi isimo sakho sizoba right. Lesikhathi wenza okuhle noSathane ubhizi naye wenzani okwakhe okuphambene naloko ngoba ufuna ukukususa kuloko yikho ukuze akuthole lula. U-Asa wayesephuma ukubahlangabeza naye bahlela impi esigodini saseSefata ngaseMaresha. Lithi u-11 u-Asa wakhala kuJehova uNkulunkulu wakhe wathi, Jehova, akakho ngaphandle kwakho ongasiza phakathi konamandla amakhulu nongenawo. Sisize Jehova uNkulunkulu wethu ngokuba sesincike kuwe, underline, sesincike kubani? Kuwe. Sifike ngegama lakho kulesi sixuku. Jehova wena unguNkulunkulu wethu, mawungahlulwa muntu. Uyezwakala? Bese muyifundela lithi wabachitha uNkulunkulu. Uyavuma ukuthi isixuku sikhulu ngaphezu kwakho. Ungaphili impilo abathi living a life like an ostrich. I-ostrich angithi? Ostrich ya. Uthatha inhloko yakho uyifake esihlabathini. Uthi-ke ayikho inkinga kezwakala. There is no faith, that is stupidity. Inkinga mayikhona inkinga ikhona. Yamukele ivume ukuthi inkinga ikhona. Kodwa thatha leyo nkinga njengoba injalo uyise kuNkulunkulu njengoba injalo. Ungazami ukuyimodify. Uthi lesixuku sikhulu ngaphezulu, asinamandla ngaphezulu kwaso. Siyazi ukuthi ngokwemvelo ngokweza sizohluleka. Kodwa sesincike kuwe thina. Siya lapha hayi ngamandla ethu hayi kodwa siye ngamandla bani? Akho. Ngamagama okhomba ukwethemba okumethemba uNkulunkulu noma isimo sinjani. Owesibili kuma-Kings, Kings, 2 Kings. Inkosi uHezekiya kezwakala. Masifunda chapter 19 evesini la 14. 2 Kings Mawufunda yonke indaba ungafundela wena ungena kwakhe ebusa kuyezwakala. Eselapho uqala kubani? Kunamagama engiwathandayo la ku-18. Mongayifunda nje kahle uqale ku-18 kodwa kuno verse 5 ethi wamethemba uJehova uNkulunkulu wakwa-Israyeli kwaze kwangabakho onjengayo phakathi kwawo onke amakhosi akwaJuda nakuwo angaphambi kwakhe. Izinto azenza wenze njani? Lapha lize liyasho ukuthi akekho umuntu wakholwa uNkulunkulu njengaye. Amakhosi ayengemuva namakhosi ayengaphambili khomba yini ukukholwa kwakhe. Kodwa ngifuna sibone le ndaba engathi ngikhuluma ngayo la. Esekwenze konke kusuka-ke uSanherib inkosi yase-Asiriya uthuma induna yakhe izohlambalaza bani? Umuntu 19 yonke. Iyamhlambalaza iyamtshela ukuthi uNkulunkulu la wonke lamakhosi amayenakhelene nawo. Nina abantu ningakhohliswa uHezekiya. Wonke lawo makhosi asendlini kabani kaSanherib wawahlula wonke. Nina ngicabanga ukuthi ningasinda kanjani? Uyasuka kuHezekiya sekuzwile lokho uverse 14. Kunencwadi ayikhulumile lapho uverse 14 ithi uHezekiya wayamukela incwadi esandleni sezithunywa wayifunda. uHezekiya wasenyukela endlini kaJehova wayeneka phambi kaJehova, underline. Akayithathanga wathi hayi uyabheda lo wezalo. Wazi ukuthi lento ayikhuluma iyiqiniso. Uma usufunda lapha ngenzansi kunamagama awakhuluma uthi iqiniso Nkosi. Ukuthi wonke lamakhosi abakhuluma ngawo nethixo zakhona zonke ezikhona iqiniso ukuthi sisendlini kaSanherib ngoba vela bona uNkulunkulu zizithixo. Kodwa wena uNkulunkulu wena unamandla ufani nazo. Kuyezwakala? Wayeneka wathi usekhulume kuwe ukhulume kuwe silweleke Nkosi. Kuyezwakala? Uverse 40 manje Jehova wethu ake usisindise esandleni sakhe ukuba yonke imibuso yomhlaba yazi ukuthi wena Jehova uNkulunkulu, yebo wena wedwa. Mawufunda 7 uthi iqiniso Jehova amakhosi ase-Asiriya achithile izizwe
namazwe azo. Alahlile uNkulunkulu bawo emlilweni ngokuba bengesibo onkulunkulu, bengumsebenzi wezandla zomuntu kuphela, umuthi namatshe nalokho abakuchithile. Ngalokho bakuchithile. Manje Jehova wethu ake usisindise esandleni sakhe, ngokuba yonke imibuso yomhlaba yazi ukuthi wena Jehova uNkulunkulu. Yebo, isimo sibi, amakhosi anamandla wonke ahluliwe. Yena uyakubani? Uthatha incwadi bamthreatenisa ukuthi bheka wonke ahluliwe wonke amakhulu angaphezu kwakho. Wena uyisizwana esincane, cabanga uzophumelela kanjani? Uthi yena ayikho inkinga lapho, mina ngiya kuJehova ngizoyindlala incwadi yami phansi, incwadi ayikhulumayo uNkulunkulu. Nawe same thing, lokho ukhomba ukumethemba uNkulunkulu. Ngakho lithi akekho umuntu emakhosini waba nefaith efana neyakhe. In the midst of all adversities, bezwakala, of all ukulwa nani abantu bethi sombona uzophumelela kanje, nesitha sakhe lesi mhla siyamtshela ukuthi ngeke uphumelele. Abanye ngaphambi kwakhe abaphumelele. Ubani wena? Abazi bakutshela abantu bokuthi uyakholwa, thina sazi abantu abangcono kunawe, ababekholwa ngampela kunawe. Baphi namhlanje? Funa bathi uthi yebo, ibona mina ngingedwa. Bezwakala, uNkulunkulu wangidala ngingedwa, ngidalela i-assignment ethize ukuthi ngiphile emhlabeni ngenzele umayini. Ukuthi kwenzekeni kuba ngazi. Ngase kwenzeka ukuthi wena ububheka ngaphandle, kodwa ngase kwenzeka ukuthi babakhe phezu kwesihlabathi bebengakhanga phezu kwani kwetshe. Kuba khona umuntu umbheka ukuthi uyakholwa, lo muntu uyakholwa, yonke into ayenza ube ukuthi inokukholwa, kanti akayakhele phezu kwedwala, uyakhele phezu kwani kwesihlabathi. Lithi ukuwa kwayo kuba kukhulu ngendlela emangasakala, kodwa eyakhe ithatha kancane, mali njani iyahlala. Ukumethemba uNkulunkulu noma isimo sinjani, yenza unjani okulungileyo. Uverse 5 okwesithathu, nikela kuJehova. Nikela kubani? Nikela kuJehova. Uverse 5 wakuphi loyo? Kumahubo, nikela indlela yakho esandleni sikaJehova, umethembe yena uza kukwenza. Ngamagama unikela kuye, kwezwakala uthi uNkulunkulu wena uyakwazi ukwenza konke. Esami isimo sibi, siyabheda, ngikwazi ukusilungisa ngendlela esibheda ngayo. Ake sikhombona uJobe, Jobe chapter 13 evesini ka-15. Ngithanda umfundele ngesingisi le ngoba ngesiZulu alikhulumi lento elikhulumayo. Job, J-O-B, Job. Nivulile? Job 13 evesini la-15. Ngicela ufunde. Phakamisa izinyo sisi. Those who slay me, yet will I forgive them. I will surely defend my way to his face. Ngithanda lokho akusho ukuthi noma ngangilimaza, though he slay me, yet I will trust him. Ngiyakumethemba noma isimo sesinjani. Usuka-ke uJob ukhuluma lento based empilweni yakhe chapter 29, kwezwakala ngoba yena wayecabanga ukuthi uhlushwa ubani? uNkulunkulu njobe ethatha zonke izinto lezo, kanti uSathane. Uthi-ke noma-ke angangishaya kanjani kodwa ngeke ngisuke kuye. Ngeke njani? Kukhona icebo elihlaba lithini? Ngeke ngisuke kuye. Yezwana, ngamagama uthi uma ufunda abantu abamfundi u-29. U-29 uveza impilo kaJobe ukuthi waye umuntu onjani. Wayenakho konke uJobe. Lithi wayethi uma eqhamuka esangweni esigcaweni amadoda asukume. Athi mekhuluma eqala ukukhuluma amadoda avala imilomo. Lithi waye umuntu onjani, onakela izintandane zayonke. Ngakho bemkhumbuza labathi Jobe sekufikile kuwe, wena uqinisa amadolo amaningi. Manje oba sekubheke nawe usuyathuthumela na. Uma ebheka impilo akade eyiphila, kwezwakala eyiphila. Kungakho ethi ngama amagama wazi, kungakho uSathane amshalenje wathi ukukhonza ngoba umnikeze zonke. Uthi uJobe no, angimkhonzi mina ngoba nginikeze zonke, ngingamkhonza noma ngasekho next. noNkulunkulu usho njalo uthi noma ngathatha konke uJobe ngeke uzongithemba noma ubekade engenakho
usenakho noma ngakuthatha unjani uzongikhokha. Ngakho ethi nayo, though he slay me, yet I will trust him. Kusho lokho onakho ngoNkulunkulu. Wokubheka ikhathi lesikhathi wawungelutho uNkulunkulu wakwenzela. Ubheke lesikhathi usunako noma uNkulunkulu angakuthatha noma nini. Ukukholwa kwakho is does not based ukuthi uNkulunkulu ukunike ini. Ngizokala. What is based ukuthi uNkulunkulu unguNkulunkulu akaguquka akashintshi. Sizwana bazalwane. Asifunde uHabakuk ku chapter 3 evesini ka 17-19. Nemazo Habakuk. Inkosi malanga simaze. Angazi ngesingisi kuthiwa Habakuk. uHabakuk noma Habakuk. Habakuk. Akanaso isibongo. Habakuk chapter 3 verse 17 to 19. Senivulile. Ngicela uyifunde ngesingisi. Though the fig tree does not bud, and there are no blood grapes in the vine, though the olive crop fails, and the field produces no food, though there are no sheep in the pen and no cattle in the stall, Qhubeka. yet I will rejoice in the Lord. I will be joyful in God my Savior. The sovereign Lord is my strength. He makes my feet like the feet of a deer. He enables me to tread on their heights. For the director of music on my string instrument. Ngesingisi ngiyalithanda futhi. Likhuluma lento bekhuluma bani uJobe ukuthi yet do noma ngaba khona izinto uthi la noma singaba khona singahamba zonke izingabi khona yet uyethu uthi noma kanjani noma kungaba noma yini kodwa ngizomethemba uJehova. Ukhuluma ngezinto ezistricthethayo thina siyasibani distract ngizwakala okumkhonzeni uNkulunkulu. Bona abanye into eyenza abafundisi abaningi bagcine sebethathe lento okuthiwa ithathe lento ayinabungozi ngizwakala. Athi ngibone abefundisi abaqala emuva kunami sebehamba ngani ngama Range Rover amakhulu na yonke into. Mina sengineminyaka ngitshele nje ngineminyaka emingaki ngikwi-ministry is about 30 i-graduation yami beka 36 ne beka 36 ngolesine bengiqeda 43 years ngishadile. Kunjalo unkosikazi wami bengiqeda iminyaka emingaki Tuesday yeah Tuesday 40 kahle 40 bani oh nkosi yami bengiqeda iminyaka emingaki 43 years ngizwakala. Yebo ngineminyaka sengihambe uyabona isihambele iminyaka uyezwakala ihambele iminyaka ngamagama uma bebheka mina bathi lo washada isikhathi singaka unani babheka unemini isikhathi singaka unani lokho bofuna ukuthi sekunesikhathi singaka kanti unkosikazi wami uyozaphumule nini sesinaka atholele izinto ethola abanye ahambe ngejingane ngeLand Rover naye awashintsha ama Land Rover imini sinesikhathi singaka yini bese ethi umuntu hayi bese mtshele umuntu wenza ngani athi hayi mawunesibindi mawunani uma kuthiwa nginesibindi enganisikhona isibindi ngaphakathi khona umuntu anase isibindi no uthi mawunesibindi isibindi somgunyathi ngezwakala ngiyasazi isibindi somgunyathi ya umgambi waseZimbabwe wayekhuluma eshumayela esikoleni manje uyashumayela ke bamlalele oBishop Mkhosi eRustenburg uthi Elijah Maswangane unasibindi samgunyathi uElijah Maswangane unasibindi samgunyathi babhekane bonke bathi usho ukuthini bese khuluma isingisi Elijah Maswangane he is bold as a lion uthi uzothi unesibindi sengonyama uthi nesibindi sane samgunyathi. Bathi ke mawunesibindi bathi khipha imali bese uhambe uyolanda izinto ezikuhluphe kanti mawumthembile uJehova kezwakala ukuthi noma kunjani uthi noma umkhiwane ungakhahleli umkhiwane kwakuyinto ephambili kwaIsrayeli kungabekho izithelo emvenini umveni wawuphambili
umsebenzi womnqume ubuthe. Niyawazi umnqume lokhanda i-olive oil, izinto engathi phambili ukumisa impilo lokho. Amasimu angavezi ukudla, izimvu zinqunywe esibayeni, kungabikho nkomo ezibayeni. Nokho mina ngiyakuthokoza ngoJehova, ngijabulele uNkulunkulu ukusindisa kwami. In spite of all difficulties ohlangabezana nama-trials and tribulation, uthi noma ngahamba konke, sink or swim, ngimi kuNkulunkulu. Ngimi kubani? Angisuki kuyena, ngoba noma ngabe lezi zinto zihamba lezi, uNkulunkulu uyabona. uNkulunkulu njani? Uziyekele ngamabomu. Kune-challenge ukuthi uzokwenze njani emva kwaloba sezingasekho lezi. Umkhonza ngoba zikhona izinto, noma umkhonza ngoba zingasekho. Uma umkhonza ngoba zikhona, uzosathana buka lo muntu ukukhonza, uzothiwa ndasho ukuthi ukukhonza ngoba enezinto. Uma ungathatha zonke lezi zinto, kungakho bathi into enhle kumuntu nomuntu ukuba ivuthwa ndaba. Kuyezwakala? Ube ivuthwa ndaba, ungabi iphola ndaba. Ivuthwa ndaba lihle kakhulu, liyakunikeza noma isimo singabheda kangakanani, kodwa uyakwazi ukuma. Iphola ndaba libuhlungu, uma sekhambe konke awukwazi ukuma. Ivuthwa ndaba ukuqala ngetafula elincane, udayise khona. Kuyezwakala? Uthi uphume leli tafula ungene kube isiphaza, uphume kwisiphaza kube isitolo, uphume kwisitolo kube yi-supermarket. Ivuthwa ndaba, into iyenzeka iyaqhubeka. Kuyezwakala? Uma sekuyi-supermarket isiwa, uyakwazi ukuqala phansi, awuneki izandla njengomfazi womlungu eshayiswe imoto. Kuyezwakala? Awubambelele ekhanda uthi hayi ubala lo, ngizoqala ngendlela engaqala ngayo phansi, ngizoqala ngayo. Kuyezwakala? Noma ibandla ngaba likhulu kangakanani, uzokwazi noma bangahamba bonke abantu. uJesu washo njalo, wathi nina nihlaleleni. Lithi bahamba bonke, wathi nina nisasaleleni, ngoba wayazi uJesu ukuthi bakhona angaqala ngabo phansi. Kuyezwakala? Ngoba laba babekhona kukhona abanjani, abafikanga one time, kwafika one, kwafika two, balandela. Uma ulandela abafundi bakho babizwa kanjani, base banda. Nawe-ke uma kwenzeke kanjalo, one, kancane kancane empilweni, kancane empilweni, uma sekuphela konke uzothi akulutho. Ngesikhathi ngiphesheya khona umlungu kubefundisa ababezile, abuya bakhumbula Sidumo ne oSteve nalaba abanye. oSteve uma ngifika le phesheya babe namabandla amakhulu. Lesikhathi bebuya kamhlabeni ngathi babuya nedimoni, labashaya umsebenzi wonke waphela. Baphuma kwi-auditorium ya-3,000, behla bagcina sebeseshaphethe, sebeyiqashisile leyo nto. Kuyezwakala? Lo munye uSteve lo owayentashike, wayengathi umhloshana, walimala-ke nenkosini. Isidudla nesidudla lesesikhulu naso sagcina sesilimele. Waphela ukuphela yonke into kade unayo, yonke into iphela. Kuyezwakala? Qali kade othi ugcina usugcina kuyishaphelelo waqala ngayo. Bahambe bonke abantu. Ngakho uyazi ukuthi noma ungenzeka kanjalo, kodwa uNkulunkulu sewubani? Owuqalile umsebenzi unamandla ukwenza njani? Uzawufeza. Ngeke akushiyeni uNkulunkulu, akuyena uNkulunkulu ophuma nathi ashiye endleleni. Lento yaxabanisa uMlife. Niyamazi uMlife? Ubaba uMlife waseSharpeville, waxatshaniswa abantu bemxabanisa nomfundisi uBhengu. Bathi uMlife uhambe ekhuluma yonke indawo ethi wena wabakhipha eGibhithe, wabashiya ehlane, awuwathi uhlulekile ukubafaka eKhanani, yena uzobathatha la ehlane ubafaka eKhanani. Kanti wayethi lo no, uba usikhiphile ubaBhengu le wasibeka la, noma ngahamba sesongena. Kuyezwakala? Wathi uhamba utshela abantu ukuthi mina ngibakhiphile, ngabashiya ehlane, wena uzobaba ubani wena? Ubani wena? Khipha amehlo abovu uBhengu. Wathi ubakhala abantu, bathi awu uzofa lo. Wathi ubani? Wawukuphi mhla ngingcwaba ingane yami ngesuitcase eduze nendlela? Wawukuphi mhla ngigqoka icathulo ezinembobo? Wawukuphi uma usuzongitshela lokho? Kuyezwakala? Wena ufuna wazi ukuthi no, uNkulunkulu ohambe nami esuka la unamandla okungibeka kuphi? Ekuba asikhatheleki ukuthi isimo sinjani, uNkulunkulu akaguqa. Unakho awunakho. Kuyezwakala? Ungakwazi uNkulunkulu akuwena oqalayo, uNkulunkulu wena methembe. Themba bani? uNkulunkulu.
Uma ukushona kwakho phansi kuzodumisa uNkulunkulu, vuma, ngoba uyena uzokuphakamisa futhi bese kube nodumo kuyena. Noma wena ungafa uphansi, kodwa khona bosho bathi uyazi sambona lona emkhonza uNkulunkulu isimo sibheda, wamkhonza wama waze wafa emile. Babambe nje lokho. Khona umunye wathi uyazi kukhona abantu bahambe noNkulunkulu bathi abantu abambhekile ukuthi lona bambhekile, cha, nawe lo muntu uyakhola udlule lezi nkinga nalezi nezinkinga ngingamlandela bese uyawa wena. Lesikhathi wasukuba nalaba kade bethi ngokubambelela kwakhe ngingayilandela lento yakhe, kodwa mawuwa nje ngalento wawusukhethile ukuthi uzowa. Abanye babebheke i-persistence yakho nokubekezela kwakho ukuthi usuke la uhambe uxoxa nokuthi ngahamba kuso, ngafika kuso, ngahamba kuso, bathi cha, lo muntu uyakhola lento yakhe, usabanjwe yilo lento yakhe ngingayithatha lento. Bese uyenzani wena? Uyeka phansi bese usukulimala abantu abaningi. Uyama wazi ukuthi awuzimele wena, kukhona abanye abantu abakubhekile abazokholwa ngawo. Okay, okokugcina sithokozise ngoJehova. Uvesi bani loyo? Uvesi 4. Uvesi bani? Sithokozise ngoJehova, ikhona ezakunika ukufiswa inhliziyo yakho. Asifunde laphana kuma-Proverbs chapter 1 verse lika 1-3 ukuthi umuntu onjani ozithokozisa ngobani? ngoJehova. Ubusiswe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi. Lisakhuluma kona lokho, ungabheki indlela ababa bahamba ngayo, ongemi endleleni yezoni, ongahlali enkundleni yabakolodayo. Kepha uvesi 2, kepha okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova, ozindla ngomthetho wakhe imini nobusuku. Uvesi 3, unjengomuntu otshalwe ngasemifuleni yamanzi, othela isithelo sawo ngesikhathi sawo, oqabunga lawo lingabhubhi. Nakho konke akwenzayo uyakuba nenhlanhla kukho. Kodwa ngithanda uJeremiya 17 evesini lika 7. Jeremiya 17 evesini lika bani? Ubusiswe umuntu othemba kuJehova. Uzongifundela ngesingisi ivule ne. Ubusisiwe umuntu othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova, ngokuba uyakuba njengomuntu otshalwe ngasemanzini, ozenabisa izimpande zawo ngasemfuleni, ongesabi lapho kufika ukushisa, amaqabunga awo abaluhlaza, angabi naluvalo ngomnyaka wesigagadu, amaqabunga anganqamuki ukuthela izithelo. Bese gcina nje lapho kezwakala. Ithi leli phuma ukuthi noma kunesomiso esingakanani, kodwa ngoba lo utshalwe eduze kwani komfula, izimpande zakho ufana nelokhunya kuthiwayeni isihlahla willow tree kezwakala. Isihlahla impande zaso sisinabisele emanzini, noma ngaba khona lishe kezwakala kufika umlilo njengaseCalifornia ngoba kunomlilo ongaka. Lo mlilo loyo uzothesa izimpande zalesi sihlahla ukuthi zijule kangakanani phansi. Noma singasha sonke phezu kodwa impande zawo mashone phansi zizosuma lezo hlahla. Mawuphuma eWhite River uya emganduzweni kulala mahlathi epine, akasha one time, asha phela. Ngonyaka olandelayo mase sibuyele esikoleni siyabona ukuthi sokunamahlumela seyamila. Banqamle lokho komile kuphela eceleni ayamila. Kwagcina kuyihlathi abazange baligubhe batshalelile lona lelo. Uma ngamahlumela ayi2 bakhiphela i1 bashayela i1. Ngafunda lapho ukuthi leli liqinisile ukuthi izimpande zishona phansi. Lesikhathi zisho impande ziyakuphi? Ziya phansi. Zikwazi ukuthi njani uphinde uhlume. Mangabe ke wakhele ezwini lenkosi, isimo masifika wena uyakuphi? Emanzini. Abantu bathi ngeke aphumelele, kodwa yena into ashike yini? Amazi. Uma kuthiwa ke kunesomiso, isomiso asizile ukuthi siqede. Isomiso masifika senza ukuthi impande zakho zijule. Impande zakho zinjani? Ziyajula. Lesikhathi kunesomiso impande ziya phansi. Lesikhathi kunomiso impande ziya phansi. Uma kunomoya, isivunguvungu
Izimpande kuyasiza isihlahla masincane, impande ziyakwazi ukubhalansa, ziyabamba namathele namathele. Ngike nibone emahamba ngehlahla khona baba bayavamsuke eBhenoni. Abamodlo la kulinywa khona so. La kade kulima odlo isihlahla la kade kulima khona izibosho. Uthola isihlahla kade sisikhulu, impande sibheke phezulu. Mawuthi uyazibheka lezi impande besenjani? Benabile bezingashonile phansi kweza bese protected. Izivunguvungu mazifika ziya ngapha isihlahla sishona phansi. Mashona sishona phansi. Mafika isigayigayi kunesomisa impande ziya phansi. Ithi ke unjalo umuntu othemba lakhe kuJehova. Kodwa mawuthembele kwezizwe mazishabalala ithathe lento ayinabungozi. Mina ngithi thatha uJesu akanabungozi. Ngeke akushiye, ngeke akuflathele. Uzoba kanye nawe. Kuze ube kuphi egcineni. Uma ungathatha lento engikhulumile namhlanje unyaka wonke. Ngizwa noma isimo sakho ungasibona ngathi sinjani? Asindawo. Ngizwa sidandada asindawo. Kodwa engikwaziyo uma umi kuJehova nezethembiso zakhe lokho kukutshela ukuthi yazi izinto eziyi2 noma eziyi3. Themba uNkulunkulu, wazi izwi lakhe ukuthi lithini. Ngizwa uzokwazi yazi umthandazo onamandla ukudlula yonke imithandazo uyikhuleka. Ngizwa umthandazo which is based ezwini lenkosi. Uma wazifundisa ukuthandaza iscripture ngizwa kuba uma uthandaza iscripture ngizwa ukurepeata lokho kusho uNkulunkulu. Ngizwa ngamagama lithi izwi lenkosi uma sicela noma yini ngokwentando yakhe siyazi ukuthi uyezwa. Uma sazi ukuthi uyezwa sinesiqiniseko ukuthi konke sicela kona sazi kanjani na? Ngokulazi izwi lakhe urepeate lokho akushoyo. Uthi asikho isikhali esibaziwe siyakuphumelela. Uthi Jehova uthi asikho isikhali esibaziwe siyakuphumelela nolimo olumvule ungeke lwahlulela. Uthe wena ngime mina uzongilwela. Ngizwa ukukhuluma iscripture ngizwa ukhuluma ukuthi wena Nkosi uthi asikho isilingo oyosivumela esofika esingaphezulu kwamanzi. Sonke isilingo esizasinjani silingana mina. Ngamagama uthatha amazwi akho wabuyisela kubani? kuNkulunkulu. Kukhona obefunda la kula scriptures abefunda la. Khona iverse leli lithi ucushiwe ngamazwi omlomo wakho. Ubani lobe befunda lapha? Nelo ubufunda kuphi wena? Izaga bani? Zaga chapter bani? Akasazi Nkosi yami ukuthi befunda kwena. 6 Izaga 6 kunamavesi okugcina angitha lapho ngezwakala. Izaga 6 ufunde 18-19 angithi. Ubani osevulile lapho? Funda ke sisi la emazwini ogcina lapha. Kahle mana. Chapter 6 akuyena loyo. Ukhona umunye kade efundile kulona lelo ngezwa. Kahle mana. Wena ngani ufundeni? Uphuphumile. Kamahubo bana. Wena ufunde kuphi? 6 verse bani? That's yeah. That's ngiyabonga sisi. Ucushiwe ngamazwi omlomo wakho, ubanjiwe ngamazwi. Yonke into ayikhulumayo uNkulunkulu iyambamba nayo. Angithi ikhulunywe kungakho thatha amazwi akho uwaphinisele kuyena. Khona laphana bekuzonivulela nizozifundela bezwakala. uDavida ufuna ukwenzela uNkulunkulu ithempeli. Ufuna umakhela uNkulunkulu uthumela uNathani uthamba umtshela ukuthi ngeke angakhele. iziChronic zithi wathi ngoba izandla zakho zinegazi ulwe izinto eziningi kodwa ngalo uthi ngeke ungakhele kodwa indodana eyophuma esibizweni iyona eyongakhela. Emva kwaloko lithi iBhayibheli uDavida waseya kuNkulunkulu wathi Nkosi ngiyabonga lokho kukhulumile encekwini yakho. Kungimisa iqholo ngenza ngibe nesibindi ukuza kuwe. Ngizothi ngiyabonga ukuthi wena uthe umbuso wami uyoma uzibena phakathi ngeke ususe njengakubani
njengoba wokususa kuSawuli. Uphindisela amagama uNkulunkulu awakhulumile, umbamba ngamagama awakhulumile, ngeke uNkulunkulu aziphikise. I-answer-ke yile ukuthi-ke ngabe sewamamukela uJesu inkosi nomsindisi na? Ngoba yonke lento esiyikhulumayo uma ungakazi mamukela uJesu inkosi nomsindisi ngeke ikusebenzele. Ayinakusebenzela ungakholelwa uyena. Akakusebenzeli ungakholelwa uyena qha. Uzobona basebenze uthi basebenzela kanjani. Uthi nawe uyangena uthi hayi angikwazi. Khona ivesi lithi uthi uJesu khona abantu abaningi bathi senza lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Akasho ukuthi ngeke bakwenze. Uthi bayokwenza egameni lakhe. Kokwenzeka ngoba bakhuluma igama labantu lakhe. Hayi ngoba e-approve bona kodwa uthi igama lakhe which is a stake ufakazela lona. Athi kodwa ngothi kini angizange ngaze nganazi. Ma ukhona ungakazi mamukela uJesu inkosi nomsindisi ungasukuma ngikhuleka yena nawe. Khona uzokwazi lo nyaka ukhambele kahle. Uzokwazi ukuthi umethembe uNkulunkulu uba niyazana naye. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu unendaba nabanendaba. Akekho. Ma akuzugubha phela mangithi umuntu onekati elimhlophe kubo. Akacabanga ukuthi kambe nginalo ikati elimhlophe ekhaya noma le. Uyazi ukuthi hayi likhona noma likho kezwala. Manje ngeke ma uyisoni uyasazi ukuthi uyisoni. Kezwala. Awudingi uzutshela ukuthi wenze izono lezi nalezi nalezi. Yazi kathi ukutshela umuntu izono zakho umenza abe worse ngoba uyazazi mos. Kezwala. Akekho. Siyabonga ukuthi nonke nisindisiwe. Okay. Akekho obackslidile wahamba wahlehlela emuva. Wehluleka wabona ukuthi le ndlela injani? Le ndlela yinde iyesinda. Walibala izinto, walibala uverse 1 uthini? La mahubo lithi ubusiswe umuntu ongahlali nababi, ongahambi nanabo. Ulibala abantu abazikhulumayo nani. Into ekususile ususwe ukuthi usuke wena wabheka inhlanhla yabantu ababi. Wazi wamthuka uNkulunkulu. uNkulunkulu akangizwa ngimkhonzela ise. Ngizila ukudla, ngikhipha ishumi, ngiyanikela, ngiyathandaza, ngibamba ama-honor prayer kodwa kwenzeki next kezwakala. Inkinga ibe ukuthi wena ufuna into zenzeke ngale ndlela ofuna zenzeke ngesikhathi sakho. Kanti uNkulunkulu yena usadila nawe ngoba lezi zinto wena mafuna zenzeke. Kwenzeka le ndoda yakhe ayisindiswa nje uNkulunkulu ubheka inhliziyo yakho. Ukuthi umthetho wakho le ndoda yakhe ayisindiswa ngoba okwakho awuyi ukuthi le ndoda isindiswe ihambe ezulwini. Ukuthi ufuna ukufana nabanye abantu. Sithi ngiphume nendoda yami sihambe nayo. Basibone esesontweni sihamba nayo ezwayo. Ufuna unjani? Ufuna le ndoda ibe yiyoyoyo ikunikeze envelope yayo. Ufuna yini le ndoda ayisindisi ayinginiki envelope ukuthi ngiyivule kezwayo. Hayi ukuthi ufuna isindiswa. Khona abantu la ngaphandle njengoba kade ngikhuluma ngabefundisi hayi ukuthi bafuna abantu bayezulwini cha. Bafuna namandla namabandla amakhulu ukuze babe nodumo ukuze badle kahle. Abacabangeli labantu ukuthi labantu ufuna bayezulwini. Noma abantu noma bangaba yi5. Njengoba ngishilo last week ukuthi I'm committed kini noma no5. Lezi alukwazi singake lezi khona manje le2. Sinamazinyo kezwana. I'm committed kini ngoba mangifika lokuthiwa uNkulunkulu ngakunikeza ibandla. Ngithi hayi Nkosi ibandla lesi sizakwazi ezimbili zaze ibandla. Waziphatha kanjani? Lithi othembeka kokuncane uNkulunkulu namandla kunonganani okukhulu. Uma manje ngingathembeki kini kezwakala. Funa ngithembeke kini kezwakala. Wathi omunye umfundisi yabona ogogo laba hayi ukuthi amadolo abuhlungu. Nalothe amadolo sokuyini intiro yakona bafamba nayona kezwakala. Ayina ngithumo. Bahlale begoda nje mabeza la ngaphambili uthi abhu uwabeke izandla uthi ngegama lika Jesu. Lokho uthi wabeka izandla uthe ephuma athi uyazi umfundisi ungikhulela amadolo ama asizakele kezwakala. Ungapheli inhliziyo ukuthi lesalukwazi siza mhlaka sasikhala ngamadolo. Ubizele lokho kezwakala. Ngoba uma ungakwenza sophuma lesalukwazi bafike bathi asibheke ngamanye amehlo bafike benzani basinukise sithi hawu bamnusela bathi hayi uyazi lento uma unganuka nje kuzoba right. Mhlambe wabackslide ubona into ezingakalungi wahlubuka. Ukhona yebo. Mana khona lapho mfethu ungisi. Mana khona lapho. Ukhona umunye. Owabena Nkosi yebo siyabonga sisi. Siyabonga. Shona inikela amagama emva kwami.
Thi Nkosi uJesu, ngiyavuma ukuthi ngonile ngashiya indlela yakho, ngathatha izindlela zeswe. Ngiyaphenduka. Uthe wena ezwini lakho, uma sizivuma izono zethu, uthembekile ukusithethelela, usihlanze kukho konke. Ngiyavuma-ke, ngicela ungihlanze, uhlenze nonembeza, ubuyisele intokozo kimi yokukhonza. Gcwalisa amandla ami oyingcwele ukuze ngikwazi ukuhlula konke ongahlulayo egameni likaJesu. Amen. Ngingahlala phansi. Ngakaqede-ke sonke ngithe ngiyathembisa ukuthi ngizolikhuleka nani umkhuleko we-deliverance wezokala. Before sidle isidlo singene sikahle kwezokala. Okay, asisukumeni sime ngenyawo. Ubhudokazi uhlatshelela abantu esibeqeda ukuhlabelela umuntu usehleli phansi. Yiza. Khumuleni ngecathulo. Yiza ngazi inyawo manje. Noma unamabhantshi. Awakho angithi. Sokufika iminyaka. Ufanele ukubongwa. Ufanele naludumo. Yalishintshe izwi lakho. Ngoba wena Thixo, yalishintshe into emfishane ngizokhuleka nje bangizokhuleka. Wena usho igama lakho nesibongo sakho kezwakala. Mina ngizothi mina Boy Christopher Mshengu kezwakala. Wena uzosho igama lakho nesibongo sakho kezwakala. Amagama akho wonke kezwakala. Asiqaleni-ke nilandele mina. Mina Boy Christopher Mshengu. Mina Dorcas Cebisile Qema. Uma usazi isibongo ozalwa kuso shono sona, kodwa uma ungasazi shono leso sisebenzayo bezwakala. Mina Boy Christopher Mshengu ngiyazahlukaniswa nazo zonke izivumelwano ezenziwa okhokho bami esayidini likakhokho nelikakhokhokazi. Umoya wami nomphefumulo wami nomzimba wami nakho konke okwami ngiyazahlukanisa nazo zonke izivumelwano abazenza namandla obumnyama. Izwi lakho baba othandekayo lithi lesikhathi bezenza nami ngangisokhaleni lwabo ngizenza. Ngiyazahlukanisa naso egameni likaJesu. Ngiyazahlukanisa naso zonke izivumelwano ezenziwa abazali bami on my behalf namandla obumnyama. Nazo zonke into zami abathatha banikena amandleni obumnyama. Ngaba inkaba yami, ngaba zinwele zami, ngaba zinzipho zami,
noma yini eyami abayinikela emandleni obumnyama ngiyazahlukanisa nayo. Ngaba igazi lami abangicaba balinikele emandleni obumnyama ngiyahlukanisa nabo egameni likaJesu. Ngiyahlukanisa nevumelwano ezenziwa yimi namandla obumnyama ngokungakholwa. Ngiyahlukanisa nazo egameni likaJesu. Konke okwami engakunikela emandleni obumnyama nokwamandla obumnyama okwangena kimi ngiyahlukanisa nakho egameni likaJesu. Ngiyasihlanganisa nesivumelwano esisha. Umoya wami, umphefumulo wami, umzimba wami, nakho konke kwami, imali yami, zingane zami, umuzi wami, umsebenzi wami, konke engakunikele emandleni obumnyama ngiyakunikela manje ngaphansi kwesivumelwano esisha esiqinisiwe egazini likaJesu. Amen. Baba uthandana abantwana bakho sebezahlukanisele nazo zonke izivumelwano zamandla obumnyama. Uthi kuGidiyoni, amandla akhona Gidiyoni, uNkulunkulu unawo amandla. Njengoba ethi uyiqhawe elinamandla, hamba ngalamandla. Uthi uNkulunkulu awekho amandla. Uthi uNkulunkulu uthandekayo, awekho amandla uGidiyoni azomnikeza wona. Uba amandla akhona kuwe, akhona nakuyena. Kodwa into ebamba amandla i-altar elisekhaya kubo lamandla obumnyama. Uthi akalisuse besakhe lakho. Ngakho egameni likaJesu bawasusileke ama-altari nevumelwano esizenziwa okhokho babo nabo namandla obumnyama. Baqala kunyaka obusha babothandayo. They will be praying as from now they are praying on an open heaven. Babothandekayo. Declare phezu kwabo uDeuteronomy 28 evesini lika-12. Busiso umsebenzi wenza zabo, thula isibusiso ngaphezulu kwakwaneleyo. Hamba phambi kwabo ubalwele banqobele abasebengabakho. Ngimelana nabo nawonke amandla obumnyama emkhathini emhlabeni ngaphansi komhlaba nento zonke ezamandla obumnyama ezaphathisa abantu abafileyo. Abanye baphathiswa imkhonto, abanye baphathiswa inalithi, abanye baphathiswa babothandekayo izibhamu, mhlawumbe zezibhamu. Baphathiswa amasondo emoto, bashayiswe zimoto, badutshulwe. Wathatha izinto zabo zafaka emathuneni, baboshwe bangaphumeleli. Ezinye ziboshwe phansi babothandekayo, namakete angaboshiwe kwajujela emfuleni, kwajujela olwandle. Ngiyahlukanisa lokho, ngiyakubhidliza. Ngithumela umlilo egameni kaJesu kulezo zidleke, kuleyo nyoka eyaphathiswa lokho ngiyehlulekisa, iyakhafula egameni likaJesu. Noma utokoloshe, noma umkhovu, noma umamlambo, babothandekayo, noma yini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ephethe into zabo, ngibeka umlilo ey'ntweni zabo egameni likaJesu. Sebehlukaniseke nazo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Isibusiso sakho sikhuma phezu kwabo. I decree, proclaim and declare isibusiso sonke egameni likaJesu. Amen. Seningahlala phansi.